Ngokocwaningo lwe-National Institutes of Health, ey'nganeni ey'ntathu kweziyinkulungwane ezizalwayo eNingizimu Afrika zizalwa zinesimo sokukhubazeka emlonyeni. Lokhu sekuphoqe ukuthi inhlangano ebhekele ukuhlinza izingane ey'suke zizalwe nalesi simo ibambisane nezibhedlela ezehlukene ukunciphisa umthamo wezingane ey'suke yisalinde ukuthola usizo. So tomorrow is the exciting day. The surgeons will be here. They'll be operating in theatre. So they're planning to do the 40 cases, hopefully. And so all of us will be here. And I hope a lot of other people will be able to join us to see the incredible work that will be done. Lolu hlelo luhlanganisa odokotela asebemkantshubomvu kanye nalabo abasaqeqeshwa. Lwenziwe ngokubambisana phakathi kwezibhedlela ezizimele kanye nezikahulumeni. As a hospital, we believe in collaboration. That's how we exist. And our vision is to provide specialized care for children. Our participation here is not only financial, and as we'll discuss a little bit later, is also about the contribution of resources that will literally make life better for lots of patients. Uthepo manager nokhule ephila nalesi simo yena uze wathola usizo eseneminyaka eyi-19. Uthi kube nzima ukukhula nalesi simo ngenxa yokucwaswa ngezinye izingane. Okay, when I grew up, it was very difficult to be around people or even going to school because I was very different from other children. So they were making me, even the teachers, they were making jokes of me, but I had to be strong. Izingane zizoqala ukuhlinzwa kusukela kusasa kuze kube yisonto. Zibalelwa 40 izingane ezizohlomula kulolu hlelo.